Senani mangiye ebantwini ababonayo, bona bangitshela ukuthi indlela engazalwa ngayo. We mama wami, kanti ngizalwa kanjani? Tshela mina mama, kanti ngizalwa kanjani malo wami? Ngisho ngoba into zami zonke zimanhle, ngithi ngibheja ngapha konakala ngapha. We baba wami, kanti ngizalwa kanjani? Tshela mina baba, kanti ngizalwa kanjani khehla lami? Ngisho ngoba into zami zonke zimanhle, ngithi ngibheja ngapha konakala ngapha. Impilo engiyiphilayo inzima kulelizwe, yazangisazi. Sanibonani bafowethu, lo ubingelelayo uZweli wakaKhumalo owaziwa ngelikaMfana Five Roses kwezomculo. Bafowethu, ngithi anginethulele nali icwecwe lami elisha elisihloko sithi Igama Lakhe. Bafowethu, bengisacela ningi support njengabanye abaculi. Zikhona iy'ngoma eningi ezothando ziyatholakala, ezehawu ziyatholakala. Bafowethu, umsebenzi wami uzobe usutholakala ngeyi-29 kuyo le nyanga kuzo zonke iy'nkundla zokuxhumana ezithengisa umculo via online. Bafowethu, ngiyanithembisa ingoma enkulu. Ngicele nakubahleli bemicimbi ukuthi abobheka nakithi thina esisafike esisebasha. Ngiyabonga. Kanti inkinga baba yeyenza ukuthi angene kude nami baba. Abantu bathi baba mina ngisho. Bekumnandi ngihleli nani wazinsizwa zakithi, sengibuyele ekhaya manje. Bekumnandi ngihleli nani wazinsizwa zakithi, sengibuyele ekhaya manje. Sengibuyele ekhaya manje. Sengibuyele ekhaya manje. Ozweli bayancomela ngentombi zalezinhle. Wabona benza bayancomela ngentombi zalezinhle. Wabona benza bayancomela ngentombi zalezinhle. Wabamali bayancomela mina ngentombi zalezinhle. Ovavi bayancomela ngentombi zalezinhle. Omancabana bayancomela ngentombi zalezinhle. Sengibuyele ekhaya manje. Sengibuyele ekhaya manje. Bekumnandi ngihleli nani. Zakithi, sengibuyele ekhaya manje. Into eyangenisa utshwala ukuthi nganokha kwaze kwasemnyango, esengiqaqiwe ukuthi angithole mhlala ngethwa endlini. Into eyangenisa utshwala ukuthi nganokha kwaze kwasemnyango, esengiqaqiwe ukuthi angithole mhlala ngethwa endlini.